Organiza sana Master T. Awe Zobababa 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 Esema sativa isangu buyu vanu mnyango skutane sibonu manika kubani muzi makushale namba vele Zobababa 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 Esema sativa isangu buyu vanu mnyango skutane sibonu manika kubani muzi makushale namba vele Zobababa Leto siqale kasiphethi phepha nepeni ngomlomo hlezi sihayisa phema samadayo ungakhuluma imawungazi leda uyazi sukelaphi indoda ngiqoma inhloko mayingizela ngesibongo ngiyasipitha futhi ngiyaziswa ngumlilo ongasoze wacima ngithinta afana ngiyashisa iflow yami yamanzisa ngishaya iphansi bavala umlomo sokhuluma i-COVID-19 ufile nje khonkothi ngahlehli jiki kulume ngiyabanyanya ehle kubani inkunzi ngiyabanyanya